Ukuthi usukhuluma indaba yokuba muhle nendaba yokuyithanda, yikhehla. Ngiyingane yazalelwe ekhaya. Mangizalelwe ekhaya ngaba nenhlanhla, hayi ukuthi ngazalwa kwaba nebhadi, ngaba nenhlanhla yokuzalelwa ekhaya. Ngizalwa intombi eyakwaNgcobo, enamhlanje ishadele kaDlamini. Yangitholela ekhaya before iye emshadweni. Ngaba nenhlanhla yokuthi ngisale nesalwazi nekhehla lakwaGumede noNgcobo. Uma Gumede egana uNgcobo, ba decide ukuthi no, ayi, lengane yethu, ngoba vele ngeke ukwazi uyogana nayo umntana indodakazi yethu. Uma ngabe ngifika lapha, into engayifunda nje yokuqala i cleanliness. Kukho konke sasingenakho, kodwa into eyayiningi Inhlanzeko. Inhlanzeko. Sasihlala ku-two room, u-two room nje ewawuhlukaniseke. Uma uwazi u-two room omncane ofulelwe ngotshani emafama eMkhindini, eMelmoth, ila engakhulela khona kusuka ngo-1983 kuya phezulu ku-1989. Umkhulu wayeyibishop? Umkhulu wayebishop ebandleni lase-African Gospel Church. Ufundani kumkhulu? Ngoba phela umncane, uyakhula la ekhaya, kungaba lenhlansi yokholo nokwazi umdali uyincele kubona. Ngangayifuni zonke lezo zinto. Cabanga, ngalesa sikhathi ngikhula mina kwakuyisicefe nje ukuthi hayibo, hey, manje sekuyathandazwa. Umkhulu wayithandaza ekuseni, kusuka ekuseni kuze kuyoshaya intambama. Ngaze ngakuthanda iqiniso. Umkhulu nje, mina cabanga, ngaleso sikhathi ngangise primary. Abantu kufanele bayazi lento ukuthi primary yami ngayenza very late. Mina ngisele kakhulu ngemuva. Uma ngiyongena esikoleni, ngangena sengimdala, kusho ngenhlanhla ngathi ngizofica esikoleni sifunda Ubani? sibadala. Omdala kusho ukuthini? Iminyaka emingaki emdala? Ngalesa sikhathi mina ngingena iclass engangikulona lalingishiya ngama class awu3. Okay, kodwa kodwa ngalesi sikhathi. Kodwa into eyamina eyangiduduza ukuthi ngafika vele esikoleni, ngiyahleka ngoba abangani bami esasifunda nabo bangilalele, bathi bazongilalela, abawobhuti abanomzana osomabhizinisi namhlanje abayisebenzayo, bathi sifuna ukuzwa ke namhlanje. So ngangifunda nobhuti bami, ngangifunda nje ngenhlanhla, ngangiyingane yayi-active esikoleni. Asibuyele lana ke, kodwa ngifuna ukwazi into incele kumkhulu njengoba eyibishop uthe lase-Afrika. Yeah, lase African Gospel Church. Unceleni khona? Into engayincela nje kuphela eyokuqala ukuhlanzeka. Two, yokwesaba uNkulunkulu. Three, uyohlala ukhona phambi kwaNkulunkulu. Though engakuboni yena, ukhona la ukhona khona. Eyesi4 ebaluleke nakho konke, izala lezi zinto zontathu: ukucela, ukubonga, ukuthethelela nokudlulisa. Izinto engangiyifunda every day mangibuya esikoleni. Uyabonga, uyacela, uyadlulisa, uthethelele. Lezo zinto zakwayisethi kwakuze kube umthetho mangibuya bese sifunda iBhayibheli every day. Mangibuya esikoleni safunda iBhayibheli. Njengomfana omncane wenziswa lezi zinto. Angizifuni. Usuku nosuku Ngangize ngizibalekele, ngithatha isipakupaku ngiyokha amanzi, ngibuye entambama. Nakhona lapho lungilindele uswazi, ngizohamba sengisaba ukungena ngoba bengibalekelani iBhayibheli. IBhayibheli nokuthandaza. Nokuthandaza, nanokuthi ngenziswa lento. Uma esethandaza lo mkhulu uthandaza, akathandaza u2 minutes, akagcina icala, uyabala zonke indawo, abala, akhulume noNkulunkulu, amtshele ukuthi wena ubunje izolo, nje namhlanje uzoba nje kuze kube phakade, nampa abantwana bami long, akuthandaze nangami phe kwegama lami. Ngithi kuthi ngosoqeda nini? Nangu 1989 ufika, umkhulu uyadlula emhlabeni. Umkhulu babuthakathaka ngo-1986, 1987, 1988 ubabuthakathaka. Umkhulu washone no poison abawu7 emzimbeni wakhe. Labo poison wayebadle, wayelokhu exoxa ngabo njalo. Ngiyazi uma ulalele nabo umndeni balalele ukuthi hey, wayethi mina ngino poison abawu7 emzimbeni wami, kodwa ngoNkulunkulu ngisaphila. Umkhulu wami ubufakazi bokuthi uNkulunkulu uyamgcina umuntu, nokuthi uNkulunkulu uyamhlenga umuntu wakhe, uyaphila nomuntu wakhe. Ekusho ukuthi umkhulu maye ngishiya ngo1989 bese ngiyasala ke. Umkhulu maye ehamba emhlabeni, umthandazo awusho wathi, "uNkulunkulu wami, I understand ukuthi manje usuyawuthatha umphefumulo. Mawuphuma kulo umphefumulo wami kulomzimba, ngicela unikeze abantwana bami amandla ukuthi bagade abantu abazobe bemba ukuze ngene umkhumbi bengihamba ngawo kulelizwe, ngoba sengiyawushiya." Wayesethi, "Ngiyakucela ke futhi baba, isicelo sami sokugcina, nayi lengane ingane yami enginayo. Ezinye ingane zami igcwele ko Cape Town, ezinye igcwele ko Thekwini, kodwa ngicela ukuthi lengane engiyishiya la, anginankukhu, anginambuzi, anginankomo, anginalutho egcekeni, kodwa ngicela ukuyishiya nembewu ezoba imbewu ezoqhuma ngesikhathi esifanele. Mayisiqhuma ize icebe, ibe imbewu ethelayo, ithelele nesizukulwane sayo." Angikunakanga konke lokho. Ngakhula nguwumntwana, ngakhula kuthe lapho kudevelop indaba yetalent. Kwaqala kwaye ubabo, kwawubabo, kwawubabo, kwaqhubeka ukuthi hayi, nangubabo, ubabo left and right. Hayi, uyaqhubeka lento yetalent, kwaze kuba lento ye-gift. Ngaqala nga-understand ukuthi, oh, mina I'm talented. Ngase nga-understand ukuthi, oh, sekuyi-gift. Ekubeni i-gift kwayo, ngaqala ngaku-use in a very wrong way because ngangicabanga ukuthi mina I'm gifted, ngihamba ngingena. Ema-ke ngisiyeza lapho, ngiyakufuna lokho. Ngaphambi kokuthi sifike lapho ekutheni ukusebenzise kanjani ngendlela e-wrong, nansi indaba engichazayo, ngoba iminyaka neminyaka mangilalela ubabo, indlela abhala ngayo amaculo akhe nangendlela enze ngayo, uyabona nje, mangizwa iSoul Brothers ithi kuyadabukisa, ngizwa wena, ngizwa ubabo, ngize ngithi, hayi babo, yindaba kanje? Ngithi ubabo unezwi lomhlaba lombhaqanga sikuwo. Yebo. Izinyembezi zihlala zigcwela mehlo njalo nje, unyaka nonyaka kuhlala kukhala. Ah. Babo, mina ke ngithi, babo, nanku izwi lakho, ngiyakuthanda ka gospel, kodwa izwi lakho mawucula maliya kulomculo, kanti angazi ukuthi Ungiphindise emuva vele kancane. Uthola udiscover abantu bama Soul Brothers. Awuxoxela umphakathi ngale ndaba. iSoul Brothers besisuka kuyona, bengiqale kwi Kingdom Heirs. Kingdom Heirs ise Eastern Cape, kubaba umbhalo lapho, uNdumiso Mbhalo. Bekuyi Kingdom Heirs, bekade sishare istage nabo nama groups amaningi from Eastern Cape, Lord Comforters, Youth with Mission, omasizakhe, okholeka besibancane kakhulu, osisikholeka laphana. Uma ngabe sesiya eLukhuzana, eJoburg, sifika laphana nane Soul Brothers. I Soul Brothers ifika ithande lo mfana. Hayi no man, kukhona into ekulomfana. Ubhuti Black Moses no Bhut Japan ne crew yonke ye Soul Brothers, but no man, kufanele sehle sihambe so i record i-album ye Lokhuzana ye Kingdom Heirs. Bese kuthiwa kufanele sehle, mfana, siye lapha nasiyo launch i-album yakho. Wena kusuka manje kufanele wazi kwakuyi i Triple M, ilokhuzana, i company yakhona. Hayi, kulungile. Ebese ke esiyehla, ngijoyine kanjalo. Uma ngabe nginyuka, bethi abesethi uBlack Moses, umfoka Ngwenya, ngicela ukuthi unyuke, ngifuna si rehearse, senze ingoma ze Soul Brothers. Ebese lezi ngoma ze Soul Brothers ngizozenza ngeinsimbi, wena bese uyayicula vocal, because kukho into engiyizwa kwi voice yakho. Bathi, kuqinisile baba? Wathi, yes, ileyo nto engifuna uyenze, you understand? Saqala ke sasebenza ke, sasebenza, sithe sisazi sazenza, salungisa ke ezinye izinto. Ngilokhe ngihamba, kubaningi nje abadlali be Soul Brothers kumanje, abanye we are still in touch and bayasi basabuza ukuthi, hey wena, why ungaqhubeki nalento? Engicabangayo ukuthi kufanele ngiyibuyise igospel yethu noma igospel kababo abazoyinakisisa, iqhamuka lapha embhaqangweni ngayo nje laphana. Ngizocela ukuthi ubaba umbhalo lapha eMzimkhulu, sikhuluma almost every mhlambe ikhathi ezimbili noma kathathu ngenyanga. Indoda leyo eyangikhulisa ukuze nale Soul Brothers esikhuluma ngayo yaba negalelo kuyona kakhulu. Ubaba wami loya, ubaba umbhalo, siyakhuluma, ngicheck okunye, indoda ehlane enobucule kakhulu. Ebese ke ngizophendula le yokuthi izingoma engizibhalayo, akumina obhala izingoma, uNkulunkulu uletha imessage kumina. Ngiyahamba endleleni noma ngilele, into osuhlale kuyona isikhathi eside, uthembekile uNkulunkulu, uNkulunkulu uprovide ngayo uyisemini noma isebusuku, ekakhulukazi mangabe uzazi ukuthi mina bazalwane noma bafowethu, la kufinyelela khona lo myalezo, ngiyithuluzi mina elisetshenziswa uNkulunkulu. There is nothing important about me, ayikho into ebaluleke kakhulu ngami. Okubaluleke ngami ukuthi I'm just an envelope le ephethe umyalezo kaNkulunkulu. Uma ngabe sengikulethile futhi, kujabula mina instead of jabula abantu. Wangena ke emculweni wokholo, wase uyadecide usuka kanjani, uyikuphi la ufike khona ukuthi ubaba uyayimela manje, uba yi-solo artist? Ubaba ube yisolo artist emva kwe Kingdom Heirs. Mase sibuya laphana kwi Soul Brothers, bang advisor futhi, no, you can go for solo because siyabona ukuthi ikhona into engavela. Ngase ngihlangana nobaba uDumsani Sibisi. Ngimazi kahle, Hammerstate. The best producer esinayo la, one of the best producers esinayo. Wayesesenza ingoma ethi Themba Lami kuwe, wo olithemba lami, Nkosi, nguwe ithemba lami. Hey. Yangena ingoma ebantwini, yangena emhlabeni. I remember ngaleyo mnyaka nawe, Mamzanelo, ngomunye wayidlala ngalesa ikhathi. Ngijabula kakhulu mangizwa abasakazi beyidlala, ngithi hayibo, imina lo dlala ngempela la. Yashuthwa, yaphuma kuma TVs and ngiyajabula ukuthi sasebenza kahle nobaba uDumsani Sibisi as a producer. Ngase ngaqhubeka futhi senza enye ethi Langa Lami, eyayino Maria, we Maria, we Magdalene, sekusile mathuneni. Yangena, yangena, yangena ingoma. Ngisacela ukuthi ngiphendule lo ngaka umfowethu oke wangibuza abantu abangi-inspirishile, uNana Coyote, uRingo Madlingozi, uVuyo Mkwena. Bengisazosho ngithi ngeke ungambali uVuyo, ngoba besiza uVuya ngisho ugqoka. Hayi, ngeke. Namanje ngizocela ukusho nje ukuthi uma bekuthiwa nje umuntu akammele umuntu, Vuyo Mkwena wadlala i-role ebalekile empilweni yami ngokuthi angifundise ukuswenka. Kathi mina ngempela ngempela uNkulunkulu yathi usondelene nokuswenka. Wayithanda leyo bhuti. Kakhulu. Wayithanda, ebathanda abantu, enomoya ophansi, ewuthanda umsebenzi wakhe. Ngiyabonga kakhulu, may his soul rest in peace. Wakhula ke kulomculo wakho, kodwa ushilo wathi ngalesa sikhathi usakhula kuningi ongahambanga kahle, kuningi ongakwenzanga kahle nawe njengomfana ukhula. Ay ay, hey, we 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 we, uyazi ungafanele, kufanele sibe nohlelo kuthi awu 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 awu, yini wemfana, kuyi ngempela uqinisile ukuthi lokhu hayi kona ikhona impela. Hey, ayikho into ebhlungu njengokuthi sicule gospel singayipreach and siphinde futhi kwembozo kwayizolo. Hey, mina Uhluphile, hayibo, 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 ngihlupha. Uhluphile. Ngihlupha ngiyingane kamkhulu, mayise ngasekho umkhulu ngihlupha nje, sengiyimela. Ngiyimela kanjani? Kumambe ehlala nje and ngicela ukubonga labo mama, bengathanda iphehlelo ngingababonganga labo mama. Mina ke ngiyaye ngibize ngenzalo yaseMzinyathi. EMzinyathi yindaba ngiyibize ngenzalo yaseMzinyathi, ngize ngiyokwakha eMzinyathi. Angiyena nje just umhlalo waseMzinyathi, ngiyingane yaseMzinyathi. Omama bawu9 abanginakekela ngihambe ngikhule emzini eyahlukene, omama bawu9. Uhamba uhlala nje, kwenze nje? Ngihamba ngihlala ngoba alukho uthando engulutholayo lwadlulo likamkhulu mina engalinikezwa umkhulu nogogo wami. Remember, uma wami ushadile, kufanele abheke indaba zomzi wakho, omalume bamabekho eduze, babhizi nemisebenzi yabo, akekho umuntu ohlala ekhaya. Ngiyingane, ngaze ngahamba ngaye esikolweni, ngafakwa umunye umama, umama Gumede wakwaShanga, ogana kwaShanga, ngifaka esikoleni ngayofunda u grade 11. Ngangingehlaniphile, ngangisawusiqenqa nje. Mangabe bayezwa nje abengangifunda nabedabeka esikoleni, ngangifundisa umculo, ngifundise i-choreograph, ngiphinde futhi ngifunde esikoleni. Ngangizithanda lento exakile, kwakubukwa mina. Ngaphandle kokho ngiyakuthanda, kwakubukwa wena, namanje usawuntanda kubukwa nje, mfana wami, akukashintshi lutho lapho, ngaphandle babo kokuthi uhamba uhlala. Izinto ezenziwa abanye abafana makhulu awuzenzanga yini? Iyiphi nje yenziwa abafana abayikhule engayenzanga mina? Eyiphi nje engayenza? Mhlawumbe kukhona abangakwenzanga engakwenza mina. Hey, abafana abakenzi lutho. Ngangitshena ingane zami lapha ekhaya, ngithi yazi lento ngiyibone before niyenze nina, ukuthi nizoyenza, ngoba mina ngishaya ngo grade okwenza ngangenzisisa kuhle. Phela siyikhuluma iqiniso ukuthi kuze nabazemva kwethu. Mina I used to say wherever I go, ngijwayele ukusho ukuthi ayikho into ebalekele ngami. uNkulunkulu wanginikeza ithuba lokuthi ngiphile kunoma yiphi circumstance engadlula kuyona, ngaphila kunoma imaphi ama obstacles engangena kuona ngaphuma, whatever situation engangena kuyona ngaphuma. It was because uNkulunkulu befuna ngingene ngiphume so that ozemva kwami ngimtshela ukuthi angingenwa lapha ngoba ubusaphuma. Uphuzile utshwala? Ah, usho ijuice wena, utshwala awusho ijuice, ah, ujuice. Phuzile utshwala, siphuzile utshwala and into engichazayo utshwala besiphuza nje just for fun. Siphuza, awu, sithola imali. Okay, asiyibeke kanje. Ukuphuza kwami bengiphuza nje ngoba okay, kuyaphuza, nganginganaso istress esingiphuzisayo. Okay, sihlangene nabantu, hayi, kuswenkiwa, sekuyaphuza. Ingakho kwaba easy ukuthi hayi, utshwala kuyona into engangisiza. Angizange ngihlale kubona. Uyabona mawubona ubuso ukuthi abotshwala. Uyabona futhi ukuthi incwasimende le isasalelo u70 years ukuthi nje lobuso buguge. Ayi babongcobo bakithi, makuthi usanda ukuvula umsakazo wakho, Ukhozi Olumaphiko phiko lolu, uhlelo Uhambo noNkulunkulu, sikhuluma nobabo babo wasinda. Ukusinda kulezo zinto, ngoba phela mawukhula abafana kuba utshwala, Yeah, amantombazane. Kuba ama-drugs, kuba amantombazana, kuba kuyagwazwana laphayana, kuba yilezo Kuyaliwa. zinto enjalo, kuyaliwa njalo njalo. Kwesinye isikhathi ufuna ukuyiphatha wena, ufuna ukutshengisa ukuthi wena wisigora kangakanani, ungakwazi kanjani ukubusa indawo ethile, kubukwe wena wedwa. Mina I've been into engazange ngibe kuyona ama drugs, kodwa ke hayi bakithi, ngeke ngidlale ngawo. Utshwala namantombazana, hayi, kuyasafa impela lo. Hey, phela wawubonakala ngokuthi uyisoka phela uma uneyintombi engaphezulu kwa2, uyabona. Kufanele sikukhulume nje iqiniso bakithi, ubani ngempela ongathi namhlanje usizakele enkosini akazabe nentombi ngaphezulu kwa before inkosi ikuthole, before usizakele? Khaliwe ngoba bo ziyakhala iy'ngane, awu nkosi yami. And okungijabulisayo, asingayikhohlwa le, nginabantwana. Ububizwa ngobani kuqala babo? Ubani kumagenge? Hayi, umakhe ngibethuba babo, noma kuthiwa nje ubabs, babs, babs. Kodwa into engiyithanda kakhulu, angibanga naso isikhathi esiningi ngewubabs, ngoba bekunalento kamkhulu ebelukhithi khumbula ukuthi ubani, and manjalo kwakubuya lo mkhuleko kamkhulu. Eish. Esekhuleka ukuthi kuthe la ngihlakanipha noma ngikhula khona, ngathi, "Eyi, kunalento engisalela umkhulu ayilokhu eyikhulekela." Iyaqala yadevelopa lento ye talent, yaqala yakhulela kwi gift. Ngathi, "Oh, I'm gifted." But ngi gifted nginjalo, bengithi mangiqeda nje ukucula, ngiculela abantu bebusiseka, hayi, mina sengijaha ukuyela endaweni zami. Yahamba lento ye, kanti le seed iya ngaphakathi, yakhula. Iyakhula ngaphakathi. Uma ikhula lento, kwabuya unembezo, kwabuya ukukhula, kwabuya maturity. Mayibuya maturity, no babo, yes, you've been talented, now you are gifted and you understand that you are gifted, you understand your gift. Manje landela i-calling, but because somebody Ubizo lwakho. Yes, uthandazile lo muntu, wacela uNkulunkulu ukuthi ul understand ubizo lwakho. Ngamanye amazwi, emakhaya sithi kubazali, izinto oyitshala kubantwana bakho aziboli. Ukhuluma uthini kubantwana bakho? Ngoba wena, ngihlezi ngisho nami ngithi abazali bami abangishiyelanga ifa elitheni, kodwa amazwi abo iwona engigijima Ahlala ngayo. enkenteneza. Uthi namhlanje wena umkhulu wathi mehamba emhlabeni watshala amazwi akho okugcina kuwena, yiwo lawo ukuthi noma uphuma endleleni kodwa bese iyavuka into. Uma ngibuka izinto mama, uma ngibuka izinto ma izinto ezazikhuleke lo mkhulu, wayethi anginayo inkukhu, anginayo imbuzi, anginayo inkomo, anginayo inja, anginalutho, anginamuzi. Namhlanje kunomuzi, kunezinkukhu, kuneplaza. Namhlanje uNkulunkulu ubeke lezi zinto, hayi ngoba nakho ngikhuluma ngezinto enginazo, ngizoveza izinto enginazo, kodwa ngiveza amandla omkhuleko kaNkulunkulu. Kungekho lutho ekhaya, kungekho lutho, nami ngingenalutho ngaleso sikhathi, ngigqoke ibhluku engilithunge ngotshani. Wadala umkhulu. Amazwi kamkhulu adala umkhulu, akadalanga. Amazwi akhulunywa umkhulu nokukholelwa kuNkulunkulu Adala izinto. Adala izinto, ngoba wakhuluma nomuntu ongaphezulu kwezinto zonke. Kanti uyayibuka, uyazi, bengithi mina mamzanele kukhona into ekufanele ngisho kuwena, ekufanele sibuye siyinake. It doesn't matter ukuthi ubani ekufanele kukhulunywe ngayo, kodwa indawo ibalekile, ibe nesigameko. Isigameko mawuzobheka, lalingekho igama lalomuntu okakufanele aphoswe laphana echibini elizamazamayo, lalingekho igama lalomama okwanqanyula umopho, lalingekho igama lomama owaya eShilo, walalingekho igama lomama owahlangana noGehazi, kodwa kwakukhona isigameko. Isigameko, uNkulunkulu udila ngesigameko, uthi mina ngifuna ukuvela ngesigameko. Asiwayeka amagama amabandla ethu, siwayeka amagama ama titles wethu, siyeke ukuthi singoba, kodwa sibheke ukuthi siphi isigameko uNkulunkulu angasehlisa empilweni yami ukuze kushintshe abantu, ngoba ngiyakhumbula ukuthi isigameko asisheshi ukusuka engqondweni. Uma waziwa ungumuntu, ubokubhasobha uma ungaziwa ngesigameko. Uma waziwa nje ngegama, kosheshe kufade okuyigama, kodwa isigameko asiyuphela. Wakhula ubabo, wacula umculo wokholo, wangena maningi amaculo ake aduma, kodwa babo wareleasa leya ngoma ethi Amatshe. That was 19 Kwazamazama iSouth Africa. That is 1998. Kuthini emqondweni wakho No, mangabe it's 2008, 2008 to 2009. E9? Yes. Uma ubhala lengoma uyicula, uboneni, kuthini emqondweni wakho, kufikani? Kwase ngiqala ngirealize, ngibona ukuthi hey, uNkulunkulu ngempela uyayiminisha lento ebekhulekelo omkhulu. Sengiqala ukukhohlwa omkhulu ngoba Isho babo, uma siwela lamatshe. Ngithi masiwela long umfula lo, siyonyathela phezu kwalamatshe, lamatshe namagama awo, siyoze sifike ngaphesheya. Uthe lokuqala nguhluphekile, siyohluphekela ukholo lwethu. Elesibili ngushayiwe, bayosishayela ukholo lwethu. Elesithathu nguhletshiwe, bayosihlebela ukholo lwethu. Elesine nguxoshiwe, bayosixoshela uThixo wethu. Elesihlanu kunqobile, kunqobile. Biza ukubekezela endleleni, biza ukubekezela, biza ukubekezela. Angeke ungashawa, angeke ungahletshwa, angeke ungavalelwa, kodwa kufanele egcineni uphokophele ukuthi uyakunqobile. Uzonqoba. Awukwazi ukunqoba ungazange ushawa. Lazamazamisa umhlaba leli culo, lazamazamisa yonke into, kwaze kwafika isigaba la usucula khona noSgwili, kungaseyena ubabo, sekuSgwili nobabo nje. Bakade bebuza abalaleli, ngoba isikhathi eside ngiye ngisho ngithi mina ngisho izingane ezincane ezihlangana nama zithi iyazanele, zithi uSanele Mbokazi wena vele, uSanele Mbokazi, ngoba ubumina buZanele Mbokazi, ungathi igama bese nawe kube nesikhathi la ungaseyena ubabo noSgwili, engayena uSgwili, kuuSgwili nobabo. Nihlangana kanjani noSgwili? Leyanto eyayikhona nampa ke phendula umbuzo wabalaleli abakhala zonke izinsuku, ngisho ku Facebook bayabuza, bathi kanti nini ikhethelo liyobuya nini? 1998 kufika umfana omuhle omncane omhloshanyana ozacile, ufika nkosi yami uyiswenkele ngeyingubo zasemgaqweni. Emgaqweni ke kwakuculwa ke phela emgaqweni, wonke umuntu wayehlala eswenkile. Mangibuye eGoli ngifika la, wonke umuntu wayehlala eswenkile, ehlala iartist elindele ukuthi ungabeka iphi ucule, ubeka iphi ucule. Ngiyabonga ku Sifis, may his soul so rest in peace, uyena wayishiya ifundisile lento yokucula emgaqweni. So ke afika umfana ujulukile, uthi ngiyacela bandla, bhuti nami ungiproduce, ngiyezwa kuthiwa ufikile ubuye eGoli and ngiyakwazi mina shuthi sasike sashare i-manager. Wayesethi ke ucela ngimproduce, ngathi ngithi mina ngicela ukulalela i-album yakho. Ngayilalela i-album yakhe yonke, ngase ngicela siyiqale phansi bhuti, khona kuzokwazi ukuthi kuzwakale okungconyonyana. Sayiqala ke phansi, ngafaka ingoma ezithile, ngase ngambhalela ingoma ethi baba nazinkuni, baba nakumlilo, iphi Aish, imvana yokwenza mhlatshelo? Each and every corner, each and every lukuzana esasiyenza, ngangithi just listen to me and uyenze njengoba ngisho, and he's a very good listener because wayenza exactly. Namanje into dangerous ngayo uSgwili, uyalalela. Uzothi u brilliant kanti ulalela kakhulu, ebesenza exactly le oyifunayo. Siye sakhuluma einsukwini nasenyangeni ezidlule, siyakhuluma, kade sikhuluma ngomunye umcimbi ekufanele uyokwenziwa le eMaritzburg ngakubo. Thimfowethu, uyadingeka la. Siyahlangana kakhulu, siyakhuluma. Abantu abalindele okungalindelekile. Sizothandaza, sizokhuleka, sike sakhuleka, sikhulekela incandweni. Sahlala phansi nobu Timothy, ngashona khona eSwatini, sahlala phansi sikhuluma, sithi ayibuyi incandweni. Hayi nani, engathi sekudingeka lokho ukuthi sithi lento bebaphilisa abantu emnandi. Uzosuka unyakaza umhlaba, uzonyakaza kakhulu. Kumele unyakaze. Uyazi kwanyakaza, wazi wanyakaza nophesheya. Kakhulu. Kwazi kwathiwa nayi gospel emele iSouth Africa. Injalo. Phinda hayi, ungenzani ma? Bekungeke kwenzeke Hayi, kimi lokho. Ngiyaphuma la studio, ngiyaphuma. Uthi ubaba ngiyadeserve. Hayibo, nginama hit amangaka. Ngimbone kimi ukuthi uyamthwala umuntu. Kimo nekimo ukuthi uJesu uyamthwala umuntu, usevele wakuphinda lokho, wangipha olunye usuku Jehova, usevele wathi mi phi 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 phinda. Uthi ubaba ngiyadeserve ukuhamba phezulu mayeke, uthi ubaba ngiyadeserve ukuhamba phezulu, akukho la kungena khona. Kungeke kwenzeke konke lokhu okwenzeke empilweni yami. Ukhube wena, ngathatha i-award enkulukazi wala. Wathatha i-award yani? Baba nempilo yami, umthetho uthi Kwakuyani? angingaphazamiseki. Impela wena kawuvuma. Lalela la, webabo. Unyawo Webabo, yimina ophethe la kulolu lushelele. Ake sale sesiya lapha. Akagangile, bafowethu, Ngiphunyukile akasuki kanje. ogibeni. Yebe ngicushe wemama. Babo, usakhuluma kanjalo ngokuphunyuka ogibeni ohambeni lwakho leminyaka emingaka nezinto ezingaka ozizuzile noyiachievile, kodwa ukuphakanyiswa uNkulunkulu kuhamba namatshe amaningi. Yes, ma'am. Uvuka ekuseni u front page wamaphepha. Uvuka ekuseni abantu ongabazi, ongakazi ubazi, bacabanga ukuthi banelungelo lokubhala ukuthanda kwabo ngawe ko social media, babhale noma yini, bayakhe futhi indaba iphile, bayiphefumulele. Udila kanjani nezinto ezinjalo? Uma kanjani uthukwa mihla malanga, kwesinye isikhathi unazi izimpendulo kodwa awumazi nokumazi lo muntu ukuthi ungisukela ngaphi? Wenza kanjani? Ukukhula, ngike ngasho ngathi ekuqaleni umkhulu wathi bonga, ucele, uthethelele, udlulise. Ayikho into emnandi njengokuthi uzonda umuntu engakwazi. Awukho, ayikho into emnandi ukuzonda umuntu ongamazi. Uthola ukuthi lo muntu okuzondayo uyena omuphayo. Umuphe konke lokho omuphe, kanti awazi uyakuzonda. Umyekelela emlonyeni kaNkuluNkulu ukuthi uNkulunkulu adile naye, because wena awumboni, ubona uNkulunkulu. Into engifuna ukuyisho ukuthi imthande umuntu noma imuphi ohlangabeza, uzuthande nesitha sakho leso ngazuthi isitha sakho, ngoba usiyekelele emlonyeni kaNkuluNkulu ukuthi uNkulunkulu adile naso. Baningi abantu ngeke sithandwe yibo bonke abantu. Njengoba ngisemsakazweni nje, baningi abantu abangeke bakujabulele lokho. Njengoba ngisemsakazweni, baningi abantu abakujabulelayo lokho. Kodwa enginesiqiniseko, uma kuyintando kaNkuluNkulu ukuba ngibe la, abangakuthandi bayekeleleke emlonyeni kaNkuluNkulu, because uNkulunkulu akazange ahlele ngendlela yami, uhlele ngendlela yakhe. Ncwasimende ewubabo ecula kamnandi, egqoka kamnandi, njengoba siqale lapho ukuthi uswenka, bayabuza abalaleli bathi uphi makoti? Ayi, ave uNkulunkulu engibusisile nje lately, ngangeke nje ngibe nomakoti mina. Ngisayeruza lapha eketini ezansi. Imali kamakoti wami iyotshwaleni, imali kamakoti wami yemgalavantwana. Angeke nje. Uyabona ke manje lo ozoshada lawo manje nje ozo uyayazi yanenhlanhla ingane yomuntu. Wow, kodwa Usho ukuthi you are so blessed, my honey. Iyeza. You are so blessed, isithandwa sami. Come, come. Usho ukuthi sithungise? Ayi, uyabona nje Uthi ukuthungisa asihambe ngiyacela siyothungisa. Ngicela ngingaqale nithungise, ngoba nizosuke nithungise wrong. Ngicela nivele niyithathe kimi futhi, ngoba lo mshado engizowushada umshado ovuleleke wonke umuntu, ngoba ngizobe ngithi uyakholwa, athi hayi, angikholwa ukuthi wena. Ngithi uyakholwa wena, angikholwa ukuthi wena. uNkulunkulu ngithe ngicela nginike konke anginike khona ngesikhathi esifanele. Mase kuqhume imbewu yathela ngesikhathi esifanele, konke kuzokwenzeka. Ngaphandle komculo, ukucula nje umculo wegospel, ngiyazi ukuthi usungenile nasemabhizinisini. Yebo, ma'am. Yiziphi izinto ozenzayo njengamanje? Ifarming laphana sise kumanje. Umfoka Mbatha sizoba ne meeting naye. Umfoka Mbatha sizoba ne meeting lapha oLundi, and into esiyenzayo kakhulu ukwenza ama meetings okuhlela ukuthi kulonyaka siyimisele ukuthi kwi farming yethu, kwi lokhuzana yethu, kwi livestock Into yethu, zolimo nokufuya ezolima kwethu. Nezokufuya, sizobhekana nani. Into esiyenzayo ukuthi sizobasiza kanjani abantu. Into esangiwarisha ukuthi ngifuna ukubheka ukuthi i-development ezokwelakithi ngalapha eMzinyathi yini esingayenza, ngoba baningi abantu abasha ekufanele ukuthi basizakale. Kodwa ngifuna ukubaqhamuka, ngiqhamuka kubona as ubabo, ngifuna ukuqhamuka nethimba lami laba. Ngihamba namakhehla ke mina, ngihamba namadoda amadala asemkantshubomvu kulama business. Kodwa ke akusho ukuthi nami anginayo ingxenye yami yama business akhona kanye necompany la Equelo Business yenza okukhulu okuhlukile, and sila kwi label sikhona futhi maduze nje we Uthini? gonna be Mawuthini kwi label? Sizo release maduze nje i label yethu ezobe izokhuluma ngezibuko, ukuthi izibuko eziqhamuka kwikhwelo business. Uzojabula umuntu ukugqoka izibuko ezine label ethi nje Uzincoma yena, uzincoma ithi PA yena. Ithi PA, igama lika PA uPrince, igama lika A uAmos, umkhulu wami uAmos Ngcobo, igama lika P uPrince, PA Collections izobeke ay, angicela ukungaxoxi ngalokho namhlanje. Zinhle kakhulu izinto engizilethela abantu. Cha, sishaya izandla phela ngoba sifuna ukumazi wonke ubabo ukuthi yiziphi izinto ayiphethe, yiziphi izinto asayihlelela. Mhlambe ke babo, uma ngabe sikhuluma sesizovala nje. Ngike ngahamba nawe eminyakeni edlule, saye ezikoleni. Yebo, ma'am. Sayokhuluma nabantwana. Mhlambi la ngafike ngathola khona ukuthi hey, idlulile into eziningi lensizwa, ngoba mawukhuluma nezingane awuzange ube nefilter. Wawutshela abafana ngezinto odlule kuzona. Awucabanga ukuthi sikhona nesiphiwo lapho? Sikhona kakhulu, kodwa ey, ngiyangithanda ukuthi kusho neni khona isiphiwo, because abaningi bethu bayayingenela esiphiweni, bayiyela esiphiweni. Mina angiyasabi isiphiwo, ukuthi ngcono ukugcine kusho, ngoba lento iwukuseva uNkulunkulu. Kufana nalapha eVryheid. EVryheid mangabe ngibizwa khona uMama Omeda, into engihlale ngisho njalo ukukhuluma nabantu besifazane, nabantu abasha, nabantu besilisa. Ayikho into ezosiza umuntu ngaphandle ukuthi uqale ushaye kuwena before ushaye kuyena. Into ebalulekile nje ukuthi ingane mawungabe uzoyifundisa, shaya kuwena bese ushaya kuyona. Mina ngicabanga ukuthi uNkulunkulu into angibekele zona emhlabeni ukuthi nginesibindi sokukhuluma ngezolo lami, mande ngikhulume ngena namhlanje lami kumuntu engimbone namhlanje, because ngibelieve ekuthenini kuyamakha lokho and futhi kumenza abone ukuthi ngitshelwe umuntu ophuma lapha ya, angitshelwe umuntu oqhamuka seqhamuka ezidlangalaleni nje, engitshena ukuthi angishintshe ukwenza lokhu nalokhu. Mangimtshena ukuthi no, yeka utshwala because utshwala bukwenza u1 no 2 no 3, mina ngaphunyuka kubona ngo1 no 2 no 3, uzobiyeka. And akusho awuthi ngigcizelele lokho, bazalwane bafowethu, ngiyacela ukuze sithande abantu nabantu bambone uNkulunkulu, asingabi ngcono kakhulu kubantu. Siyacela abantu bambone uNkulunkulu kithi, bangabona abantu ekufanele bababalekele, because kuzoba nzima abantu ukuthi bakholwe. Sibuyisa abantu, silanda abantu ukuze abantu bambone uNkulunkulu. Asiye kubona phela bese sisondele eduze kuba kwabo ngothando, singabajaji kakhulu abantu ukuthi bonakele, bangcolile, bafebile, baphuzile, badakiwe, benza zonke lezi. Asiye kubona benjalo, ngoba ukuhlala kwethu emasontweni sincoma nesodwa akuzi kuyiqeda inkonzo kaNkuluNkulu. Babo, ngibone isikhathi la uNkulunkulu, angazi noma kwasekuqala ngempela ukuthi amazwi kaMkhulu asebenze. Ngicabanga ukuthi 2017 noma 2018. Yeah, ma'am. Hey, uyadriver eMtubatuba, uyadriver ehostela eGoli, uyadriver kupha amatekisi wonke adlala ingoma kaBabo. Kwakuyiphi le ngoma? Thixo Mkhululi. Thixo Mkhululi. Ilethe bekungeke kwenzeke. Bengeke kwenzeke konke lokho. Khona lento eyashintsha ngaleya season. Ngaqala ukubona ukuthi ishintshile mhla, I'm sorry lokhu ngimentiona legama, ngabona ukuthi ishintshile mhla ngifonela uSifiso before ahambe emhlabeni 2 weeks. Wathi, "Bhuti, ngicela uhambe uye ema rank, ngicela uhambe uye ema hostel, ngicela uhambe uye endaweni ezinabantu abaningi abangakwazi ukufika ezitolo, because izitolo ayikwazi ukuya kubantu ziyohambisa umculo, kodwa wena uyakwazi ukufikela kubantu uhambisa umculo." Ngaleyo ndlela ngaqala umculo wami nguwudayisa. Ngicela nje ukusho la, ngasikhathi ngidayisa umculo wami enguhambisa ebantwini, ufakazi uyimanager sesisebenza naye uBabhengu, ngayenza imali e-over 2 million ngidayisa emgaqweni. Ngakwazi ukubuya ngiyokwakha ikhaya labantwana bami, ngaqala umsebenzi. 2 million, I'm honest and ngifuna ukusho iqiniso. Ngasikhathi ngikwenza lokho ngabuya ngabonga, ngathi ngiyambonga uNkulunkulu ngoSifiso wangitshena lokho, ngoba ngiyakhumbula nangalesikhathi efihlwa ngangingekho, ama bookings aye all over through him, because wathi, "Hamba usebenza but kukufanele, sesifikile isikhathi." Uzobuya mhlambe uphinde sikubone wenza enye live recording, babuzile abalaleli. I-live recording ikhona khona manje, but bengingafuni ukuyenza i-live recording abantu bengawabikho aware of umsebenzi engiwukhiphe late, because lokhu kuzobe kukubonga uNkulunkulu ngale journey nohambo lwami. Ngizobe ngiyobonga nje uNkulunkulu, ngithi, "Baba, ngiyabonga ukuthi ungithathe wazongibeka la." Le ngoma ongazange uzuyiphushe kakhulu ethi "Ngimbone Kimi Ukuthi Uyamthwala Umuntu". Iqiniso, ngicela ukuxolisa ezithandweni zami. Le ngoma ethi "Uyamthwala Umuntu", ngicabanga ukuthi makuyisikhathi sayo. Khona izinto kubona kunezinto esizenza ngesikhathi sethu, kunezinto ezenzeka ngesikhathi kaNkulunkulu. Bese kuba khona ingoma engathi yombholoho, engathi sikhipha umthimba, sikhipha umakoti. Sekuzwakala ngomoya, usefikile ovula kuvaliwe. Abanqobi ngishana, abanqobi abafana bami lapho. Ngike ngayizwa ngathi yini le. Ngamanje kukhalwa ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane, bese kukhalwa ngobaba abababa nabantwana bese beyabashiya, bangabondli, bangabanaki. Thatha ithuba, ungubaba nawe, ubudlelwane bakho nabantwana bakho bunjani? Kuyasabisa ngendlela obenzeka ngayo. uNkulunkulu angazi ukuthi wenzani. Wonke umuntu uthi, "Kodwa baba, usenzani?" Amadoda athi, "Babo, ilento ebesifuna ukuyibona." Ngenabantwana, nge weekend nje edlule bengihlezi nabantwana bami. Uma ngabe sesiphelele sonke endlini besiba u11. Imake wena nabantwana noba nabanye? Hayi, imina nabantwana bami no wabudadewabo, mase siphelele nje endlini. Nabantwana bakho nishumi nomuvo? Besiba u11. Nidinga i 12 seater. I12 seater nayo incane, ngoba kusafanele ngibhekisise kahle ukuthi bakhona indaba abasele. Angikwazi, mamzanele, angikwazi. Mawindoda lapha ekhaya, uma uapproach umuntu noma uyocela umsebenzi, bakuthi unengane engaka, ungaqamba manga uthi unezingane eziwu7, kanti le eziwu3 isele, uthe ikabani eziyisele eziwu3. Musu ukulahla ingane usaphila, ngoba nazo iza kulahla zisaphila. Laze lamnandi uhambo, abahleka abantu emakhaya. Ingane zami laphana, ingane zami noma ikuphi la nikhona, we bantu baba. Ayibuye zize ekhaya. Bantu bami, buyani. Ey, bafikile, kufikile. Uyabona, kumanje nje ngiyokwenza ilikozana i birthday ka kamzukulu. Ngithe ngicela kufika nine chance, nene ningafika, ngafika. Wezani ke bakithi, hlabanula bule, makweka babo Ngcobo, ngisho bekuthiwa ikuphi, wozani, wozani. Ngiyazibona phela, ngiyazibona ezami, hey, ngiyayibona ezami, ningangididi. Babo, umyalezo wakho nje wokugcina kubalaleli obathandayo, abalandeli bakho, ama supporters akho, nabantu abakusizile. Hayi, basikhulumanga, uke wawina indoda enkulu, wathola, was it best gospel song or? Yes, best gospel song. Gospel song. Iyiphi le ngoma? UThixo Mkhululi. UThixo Mkhululi. Kwazamazama umhlaba. UThixo Mkhululi lo. Okay, yes, bonga kubantu abakusizile, bonga kubantu abenze ubabo abeyilo babo, hlamba abanye ukaba mention. Yithuba lakho lo lokuthi ubabalule. Ngifuna ukubonga nje, ngiyabonga mamzanele. Ngicela ukubonga, ngibonga, ngithi nje nginibonge, nginifake ebhodweni elilodwa. Bayazazi abantu abame nami, niyazazi nime nami kusekusuka abantu. Niyazazi ukuthi nime nami kungekho mali. Ngicela kunena ushukela, niyazazi ukuthi nibe nami sengingasekho themba ukuthi ngisazoke ngiqhubeke nomculo. Niyazazi nime nami sengingasekho moto ke, sengingasekho lutho ke, sekuphelile, sengikhonjwa ngabantu ukuthi ayikho indaba kalo nama nami. Nina niyazazi, enifike nathi nina lapho sengithi ngiyayeka phansi, nangitshela ukuthi angiqhubeke. Ngiyabonga, ngiyabonga, ngiyabonga nina, ninhliziyo yami. Ngibonga kunina enikwazi ukuthenga umculo wami ukuze kuhlale iplate phezu kwetafula kudla abantwana bami. Ngithi uNkulunkulu anihlenganilonda, anigcine, anifihle esandleni sakhe somusa. Siyabonga kakhulu bakithi uMapholoba, uNkulunkulu akugcine, uNkulunkulu akukhu.